Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla-ke sizobheka izincazelo ngokuphupha ulahlekelwa i-cellphone uphinde uyithole. I-cellphone ephusheni ivamise ukumelwa ukuxhumana nabanye, ulwazi, izimfihlo noma imininingwane kanye nokulawula izinto empilweni yakho. Ukulahlekelwa ifoni kungasho ukuthi ulahlekelwa uxhumano, ulwazi noma izinga lokulawula. Kodwa okuyithola futhi kusho ukuthi izinto ezilahlekile empilweni yakho zizobuya noma usuzitholile. Leli phupho lingaveza ukuthi uke waba nezinkinga ekuxhumaneni nabantu ababalulekile empilweni yakho. Kodwa-ke kungenzeka ukuthi izinto sezilungile noma usukulungele ukuzilungisa. Ifoni ingamele ubuwena noma izinto ezibalulekile empilweni. Ukulahlekwa kwayo kungaba uphawu lokuthi uke wadideka noma waphazamiseka empilweni. Kodwa okuyithola futhi kusho ukuthi sekukhona ukubuya empilweni yakho noma ukuzithola futhi. Leli phupho lingasho ukuthi ungahle uhlangabezane nezinkinga, kodwa-ke akusho ukuthi ulahlekelwa unomphela. Kukhombisa ithemba lokuthi izinto ezibalulekile ziyabuya noma zingalahleka okwesikhashana. Kungaba yisifundo esingokomoya sokuthi kufanele uqaphe izinto ezibalulekile empilweni yakho njengobudlelwane, umsebenzi noma amaphupho akho. Kufanele ungapheli amandla ngoba okuthathiwe kungabuya. Siyabonga, nisale kahle.